Mashe insizwa. Nami ngokubesha wena. Angeke phela mfowethu. Selifike lisho. Siyakhona. Madoda ilambile insizwa. Wakithi. Ngiyakuthola nje. Kade ikhempile insizwa. Asiyakhona madoda. Awu bafethu. Asiyakhona. Ashe. Chade insizweni. Kade silindile madoda. Sesikhona sesifikile mfowethu. Umdlalo omuhle uqhubeka baphela. Ngiphoka amaqhomosa. Awesho manje. Kunjani wena na? Siyathokoza ukubona mfowethu. Kade silindile madoda. Uthini kimi? Mana. Ngiyibona kanjani indawo nje nembuke njena. Mina ngithi size endaweni enhle. Mana mfowethu ngifuna ukubuza ngingaze ngikhohlwe ungajina uma ngingena emlomeni lana laphana eStenga. Umuntu washesha wabaleka laphana wadlala kahle kodwa mfowethu. Ngabuya ngisukela umuntu okhona ngibona mhlawumbe nje kwaba yilokhu ukuvikisana ingathi ukuvikisana ngoba kuno umdlalo. Nesimo semvula sisixakile ngiyathola. Safika lithi kakhulu. Kodwa nje umuntu othi akazange ngibone ukuya ukuzile umhlaba. Ngoba cha ukumgange lapho engaze ngikhuleke. Hayi. Ngiyathola. Hayi alukho kolungafiki namhlanje thambisa insizwa nje ukuthi amagame ambalwa uzowathola. Hawu mina lento umdlalo. Ngisuke ngadinile. Ngiyakuthola. Hayi siyakhona nje nawe. Dlala futhi sobona nje mabe ngidlalisa mabe ngidlalisa ngeke ngifune sengine pride noma sengisasukile. Hayi asiyakhona. Akunjalo nje. Lazoke nje nawe. Wesho manje. Wedula kunjani? Ngikubonile ndunami laphana eStenga amagame akho ngoba sewena ukusho ukuthi ke ayikho khona abantu abangesemva kwakho ke sasibona bonaka ngicashelo kakhulu bengibona ukuthi yini ngikhona eStenga hayi wonke nje madazana ngabona ngibona hey ngiyakuthola nje kodwa ke futhi ke sobona insizwa ngiyakuthola hayi mfowethu asiyakhona futhi omdala sazoke mana konje ekhaya kubi sobuka noma okay alright manje induku zakho ibuka kubani mfowethu ngoba siye sikubone ukuthi hayi nokuba khona kwakho komzimba kuyiadvantage akusebenzisa nako mangabe ethezweni ngiyakubona angithandi ngithatha nokufisha umuntu ngawo kuphela ngokhona umuntu ovela athi hayi lo ngibuye ekhehleni lami mina nalo ngishalo mina lepha ngiphuphile ngiyakuthola uyiphuphile asiyakhona nje sazo ngophoka mkhize mfowethu usithembisana inswana namhlanje usho kanje muhle kakhulu mfowethu yabona uthombo abantu kuphi Tembeni siyabonga kakhulu mfowethu sicela nje ukuthi insizwa siphathe baleki insizwa nje kuphela sicelayo ngakho iphwakha abazali shaphethu esipothola esikaphathola wathi ukhweshe ukugema ngiyaxolisa hloko ukuphazamisa khonke ngifuna ukubuza yona mfowethu manje ngiyakunaka ukuhlaziwa ngosensizwa makusuka wayihlaba yaphunza kusuke kushona kusuke kuchaza ukuthini lo makukhulu madoda kwakukhulu madoda asikazi sibongo somuntu ukuthi kwenzakalani sigamela somuntu esenzani kodwa leyo nto kuthiwa ihlaba yaphunza kuyisigamela esangifelelayo emhlabeni hayi masikusinda ndonami no sikhohle kodwa ngifuna ukwazi insizwa lezi zithi hayi mfangema ke kazi khona lo muntu othi baby kuyena mina nginentombi siningi ngiyakuthola nje intombi mina intombi semhlaba sodwa into eshana mathi angagaka hayi khona enye ividiyo engayibona kuvuta abadala enhlaka production intombi ezinhlakabi mana wawuthi uyophelelisa ngazi kodwa unekhawunti namakoti mina anginamajosa namakoti okay namakoti nje impela ngiyahlonishwa mina ngilekho mina ngiyabuka nje ababhemi bethe ukuyishe kubi mina indoda mangikhomba ububi ukuthi angazi iqondeni kimi ngcono futhi isondele ngane noma ngabe inamagama kanjani ngabe nenkinga izini
Asiyakhona. Ingane yami. Kade ithishiwe impahla. Yeah. Hayi. Noma iziphi inkulumo zayiqeda namhlanje. Hayi ukuthi khona insizwe onegama nayo. Usho umuntu uzosondela ngakubona nje mangabe ufuna ukuthinta mbejana. Mina umuntu angamkhuluma ngayo. Yeah. Uyakhuluma ngayo kodwa nje umuntu asiyakhona kade mina sihamba. ngisizwa nje ngiphelele. Sisondela ngane nobesidlale i-album kaSaliwa Ndunam sizwa ethi ukhwisho mfokangema mhlawumbe mana mhlawumbe amagalelo akho usho ukuthi makhulu kakhulu nawo bekubize ingomeni Saliwa phela uyazi isibeke sami esingibekile leso. ngiyakuthola nje mfowethu nakani Uyazi mase ngidedele nje ukuthi usuke sededele urex phela. Kodwa nje into engayifuni abantu bathi umfowangema leta akayazi mbembe. Mbembe ngumnyanyazi. ngiyakuthola nje yeah noma umuntu onegama kasondeza uma wengane ukubonakala ngiyakuthola nje asiyekhona ehloko yes ubonile mningi futhi lakana ngoba ubonile asiyekhona awudoda nazo insizwa waphatha insizwa engaka kwenze njani ubani ngiphethe hawu uyabona nje la induna nayo aweshe dole nani ngikume umzala wami ngiyaluka lapha hayi suka mana mangakudona amagame wacabanga ukuthi namhlanje ngasuka kuthi sofika sekubambe umshala lo nto namtho enqoma kuphela Lando la sisezoyikhatha ke lo video manje inkinga wona alikhelini umshala ayishaya yeah Lando haya siyakhona mangaka into nami amagame kodwa kwakwethe ikabe yami le yabo sosha sikwane bemazi yazo ngithanga bemazi yeah